abalandeli be-DMG TV Channel 4. Uqwabelo umnguni phakathwayo yeyeye ukhondlo ukhuzwayo umuthanda. Manje sila eRing 5 eConobia la sinenhloso yebhizinisi njengoba silana nje sizama ukusebenzisana nomphakathi ngebhizinisi. Indawo esiyakhile lana i-multi-purpose kahle kahle akuyona into eyodwa siyibhekile lana ukuthi siyenze ziningi bese sibhekile sizenze nomama ngathi ungenelela nje kancane asikujika. Okay, balandeli bethu, into esiyenza la eQwabelicious Chillers Cafe okuyigama lebhizinisi SRDP business special since ubaba wala ekhaya ewumnguni sase sithi business lethu iQwabelicious Chillers Cafe. Ibhizinisi lethu isikakhulu liyindawo yokuthi mawenza umcimbi, abenza ama-party, abenza ama-baby shower, ama-business meeting, kuningi nje siyakwenza la ekhaya. Sirentisa ngayo le ndawo eniyibonayo, nizoyibona nje namavidiyo ethu amahle kakhulu. Singajabula ukuthi umphakathi usixhase ekutheni nathi sikwazi ukubeka iplate etafuleni for abantwana bethu. Siyajabula kakhulu sizwe sikaZulu, sibonile ukuthi kade umphakathi wethu uhlupheka uya ema-restaurant uyobhukha amatafula uma ngabe kuyisikhathi samaphathi. Sesithi le nto siyithathe siyilethe ebantwini ukuze umphakathi wethu ujabule kanye nathi. So siyacela-ke bakwethu indawo ukuyiqashisa baba ngithi u-600 indawo, u-600 ukuqasha ivenue iyodwa ino-music, sinayo negazepho. Uqasha nje leyo ndawo ngo-600 wakho kuphela. Uma ufuna sikudecoratele siyiQwabelicious Chillers Cafe, sinazo izinto zokudecorate ushukhala wakho walolo suku lomcimbi sikwenzele. Siyafaka-ke uchatha kancane, kona kukubi kakhulu bangabaleki abantu, abeza abantu sijabuleni siyingemnyama. Ngiyabonga. Socela abantu basubscribe ku-DMG Channel 4 Power of Success. Socela abantu baqhubeke nokubheka ama-TV ama-video wethu okuningi kuzolandela. Zokubona emavidiyweni manje niqhubeka nisubscribe niwabona amavidiyo wokushintsha kwezinto zizoshintsha ney'nguquko zethu. Siyabonga kakhulu nisupporte eqwabe. Emakhaya siyanicela nje ku-DMG TV4 ukuthi ni-share, ni-subscribe ama-videos ethu, nizowabona mahle kakhulu nje ayalandela. Kodwa-ke ngaphandle kwenu asilutho. Siyanicela kakhulu ukuthi ni-share yonke indawo, lo myalezo wethu ufinyelele. Siyabonga. Esasho kanjalo nje umama, okunye esiwasiza ngako ama-customer wethu ukubambisana, isawundi siyidlala nje for free. Wena uyeza nje no-music wakho owuthandayo, sikudlalela music la ekhaya mahhala, uyazikhethela umusic wakho. Futhi uma ufuna ukuzidijela siyakunikeza iplatform uzidijele. Uma ungathandi ukuzidijela, ubaba uqwabe unalo nekhono lokudijela or kanjani mama? Kunjalo nje baba, uyadijela mntwana. Yes, so nje ibe free bakwethu. Siyacela nisupporte kakhulu ngenza kwethu, siyacela usupport yenu sabenu nje basela. Kunjalo nje kanti nenyama likhona inyama, ikhona ivorsi. Amakhombo ethu ahamba kanje, sinombengo nevorsi, kube ipapa ichakalaka ngo-50 nje kuphela bakithi, akudluli lapho. Sibuye sibe futhi nesibindi, sinaso isibindi, sinawo umxabiso nakhona nje asiduri kakhulu. So siyacela umphakathi ungalambi, umphakathi sikhona bo. Ningalibali-ke bakwethu abafuna ukusithinta, siyatholakala ku-Facebook Nicholas Mnguni noma Dumo okamamujaja. Ungasithola-ke kule namba 078 49 27 837 for ama-bookings. Dirty Boys Entertainment.